Wake wayicabanga yini ukuthi lonke ulwazi oludluliselwe kuwe mayelana nezimali lukhubazekile ngokuyisisekelo? Ngisho nangendlela engenangqondo. Cabanga ngombono wami, izigidigidi zabantu zisebenzisa impilo yazo yonke zifunda, zisebenza ngokukhulu ukuzikhandla, zinikele ngesikhathi sazo, impilo yazo, nabathandekayo bazo kodwa-ke, ziphetha izinsuku zazo zingakaze zibhekane nenala yangempela. Ingabe lesi simo sinengqondo? Ngokusobala, asinayo. Okudabukisa kakhulu ukubona ukuthi lapho bezikhandla kakhulu, kulapho kubonakala sengathi baheha khona ukusweleka okukhulu. Angikhulumi nje ngokucabanga okungenasisekelo, kodwa ngomthetho ofihlekile olawula yonke ingxenye yendawo yonke. Umthetho osebenza empilweni yakho manje, noma ngabe awuwazi. Futhi ngaleli thuba, ngizokwembula izinyathelo eziyi12 ezicacile zokuvuselela indlela ocabanga ngayo futhi uhehe inala ngokushesha. Wake wakuqaphela yini ukuthi izimangalo ezithile, esezizwakele kusukela ebuntwaneni, ziguquka zibe amaqiniso angenakuphikwa ngaphakathi kithi, ngisho nangaphandle kokuba ziphikiswe? Imali ayikhuli ezihlahleni. Ukuze uphumelele empilweni, kufanele uhlupheke. Asizalelwanga ukuqoqa ingcebo. Lezi zimemezelo zisabalala kusuka esizukulwaneni kuya kwesinye futhi zigcina ziba uhlelo oluthulile olubumba ubudlelwano bethu nemali. Akukona ukukhetha ngenhloso, kuyinto ehlala engqondweni enganakile futhi iqale ukuqondisa izinqumo, izindlela zokuziphatha, ngisho nendlela esisabela ngayo emathubeni. Ungase ucabange nokuthi ubunzima bakho bokuphumelela buvela ekuntulekeni kwemfundo, ubudlelwano, noma inhlanhla, kodwa eqinisweni, impande ilele kulesi simo esingabonakali esikhomba ukuthi ukholwa kangakanani ukuthi ufanelwe yikho nokuthi uzivumela kangakanani ukwamukela. Kunjengohlelo lwekhompuyutha olusebenza ngemuva. Awuluboni kodwa lulawula lonke uhlelo. Ngenxa yalesi sizathu, noma ngabe usebenza amahora amangaki engeziwe, uthola izitifiketi ezingakanani, noma uzimisele kangakanani emisebenzini yakho, uma uhlelo olufakiwe lulukwelokushoda, umphumela uyohlala unjalo. Wake wakuqaphela yini ukuthi bangaki abantu abakwazi ukwandisa imali abayingenisayo isikhashana, kodwa ngokushesha babuyele esimweni sokuhlupheka kwezimali? Lokhu kwenzeka ngoba abazange bashintshe isofthiwe, bamane bashintsha indawo. Futhi lapho uhlelo lungabhalwa kabusha, ngokushesha noma kamuva lubuye luqale iphethini efanayo. Mina ngokwami ngakubona lokhu kwenzeka. Ngachitha iminyaka ngikholwa ukuthi ukuphela kwendlela yokunqoba ubunzima bami kwakukusebenza kanzima. Ngihlala ngikhathele, ngihlala ngifuna, futhi ngingakaze ngithuthuke ngempela. Noma ngabe ingakanani imali engena, kwakubonakala sengathi kuhlala kukhona okungahambi kahle, izindleko ezingalindelekile, isikweletu esisha, ukulahlekelwa engangingenakukugwema. Kwaba lapho ngiqala ukubuza lezi zinkolelo ezijule kakhulu, lezi zisho ezihamba ngaphakathi kwami, lapho ngakuqonda khona ukuthi inkinga yayingekho emhlabeni wangaphandle, kodwa yayisezithombeni nasemibonweni engangiyihlanyele ngaphakathi kwami. Ingqondo enganakile ayihlukanisi phakathi kweqiniso nokuphindaphinda. Uma uzwa nsuku zonke ukuthi imali itholakala kanzima, noma ukuthi ayisiye wonke umuntu, ngokushesha noma kamuva ubonakalisa lokho kanye. Futhi lapho ukhipha imvamisa yokusweleka, impilo ayinakukhetha ngaphandle kokuphendula ngokushoda okwengeziwe. Zibuze ngokwethembeka, ukukhumbule kangaki, ngisho nangaphandle kokuqaphela, ukuthi akukaze kusale lutho ekupheleni kwenyanga. Ukusho kangaki ukuthi awukwazi ukwenza ibhizinisi, ukuthi awuzalelwanga lona, noma ukuthi abantu abanjengawe abasoze bacebe. Le nkulumo yangaphakathi engapheli yilokho okwakha isimo sakho sezimali. Izifundo zesimanje zokuziphatha zikhombisa ukuthi iningi lezinqumo zethu zansuku zonke zenziwa ngokuzenzakalela, ngaphandle kokuqaphela. Lokhu kusho ukuthi, ngaphandle kokuzibona, ungase uphindaphinde amaphethini afanayo abazali bakho nabogogo nomkhulu wakho abawathwala kuzo zonke izimpilo zabo, noma ngabe ngokunengqondo ufisa imiphumela ehlukile. Umsuka wangempela wokuntula awuhlali ezinombolweni ezisemazwini asebhange lakho, kodwa kulokho okubona kungenzeka. Cabanga ngomuntu odla ifa lokucabanga kokusweleka kodwa owina izigidi zamadola elotho.
Ngaphandle kokushintsha uhlelo lwabo lwengqondo, ngokushesha babuyela endaweni efanayo, ngoba abazange bafunde ukudlidliza inala, bamane bathola imali bengakalungeli yona. Lokhu kwenzeke izikhathi ezingenakubalwa emlandweni, futhi kuwubufakazi bokuthi imali ngokwayo akusona isisombululo, indlela yokucabanga yiyona. Ngakho-ke, uma kuze kube manje uzizwe ubhajwe kulo mjikelezo wokujaha, wokusebenza kanzima, nokungaboni umphumela ohlala njalo, yazi ukuthi akusona isici sikahulumeni, sezomnotho, noma ukuntuleka kwamathuba. Kuwuhlelo olungabonakali olulawula impilo yakho. Futhi uze ubuze ngakho, uze unqume ukubhala indaba entsha yangaphakathi, umphumela wangaphandle ngeke ushintshe. Isinyathelo sokuqala ukuqaphela lokhu. Qaphela ukuthi ngaphakathi kuwe kukhona izwi elidala, elathola njengefa, eliphindaphindwayo, eligcizelela ukukutshela ukuthi awukwazi, ukuthi awukufanele, ukuthi awuzalelwanga ukuphumelela. Futhi lelo zwi lidinga ukuthuliswa. Ngoba kuphela uma usushintsha leli phethini, kuphela uma usunquma ukufaka uhlelo olusha lwenala, lapho impilo iyoqala khona ukushintsha ngempela futhi unomphela. Konke endaweni yonke kuhlala kudlidliza. Yonke i-athomu, yonke iseli, yonke ingxenyana ithwala imvamisa, nawe awuhlukile. Imicabango yakho, imizwa yakho, ngisho nemizwa yakho encane ikhipha ukudlidliza okudala uhlobo lwenkambu engabonakali okuzungezile. Le nkambu isebenza njengamagnethi, iheha izimo, abantu, namathuba ahambisana namandla owagcinayo. Lapho ukudlidliza kwakho kungokwesaba, ukukhathazeka, nokushoda, impilo ayinakugwema ukusabela ngokuletha izimo eziningi ezikhombisa lokho kanye. Akukhona nje ukuzenzakalela ukuthi kaningi ukwazi ukukhokha isikweletu esisodwa kuphela ukuze uthole, ezinsukwini ezimbalwa kamuva, ukuthi sekunendleko entsha engalindelekile esivele. Leli phethini akusiyo inhlanhla embi, akusona isijeziso, kukubonakaliswa okuqondile kwemvamisa oyikhanyisayo. Kucabange njengesiteshi somsakazo. Ungakwazi kuphela ukuzwa umculo ohambisana nemvamisa osushunqiswe kuyo. Uma ingqondo yakho ihlala ishunqiswe esiteshini sokukhathazeka, sokuthi ngeke kuphumelele, sokuthi angikaze ngiphumelele, khona-ke lowo umculo ozoqhubeka udlala empilweni yakho. Yingakho ngisho nabantu abazikhandla kakhulu, abasebenza kuze kuphele amandla, beqhubeka behahela ukuntuleka okwengeziwe, umzamo omkhulu, nokushoda okukhulu. Ukudlidliza kwabo akuhambisani nenala, kodwa nokuzikhandla, ukuzidela, nomkhawulo. Mina ngokwami ngachitha iminyaka ngingakuqondi lokhu. Ngabona abantu abangizungezile ababengasebenzi kakhulu njengami, kodwa befeza imiphumela ebaluleke kakhulu. Kwangidla. Ngazibuza, kungenzeka kanjani lokhu? Ngizinikela kakhulu, ngichitha amahora amaningi, ngizidela kakhulu, kodwa kubonakala sengathi bona baphumelela kalula. Impendulo yayisukudlidlizeni. Abazange badlidlize isidingo, badlidliza ukukholwa. Abazange badlidlize ukwesaba ukulahlekelwa, badlidliza isiqiniseko sokuthi kuyohlala kukhona okwengeziwe. Lokhu kuzithemba kwakha ukuhambisana okungokwemvelo nezimo eziqhakazile, kanti mina, ngibhajwe ukwesaba ukuntula, ngangingenakukwazi ukudonsa okufanayo kuphela. Mhlawumbe nawe, wake wakuzwa lokhu kuzizwa ujikeleza ngamajika. Uyasebenza, uyazikhandla, uyasesha ungapheli, kodwa njalo uma ukholwa ukuthi ekugcineni kuzosala okuthile, kuvela isimo esiphuthumayo, izindleko ezingalindelekile, isithiyo esiqeda izinsiza zakho. Kunjengokungathi uboshiwe emjikelezweni ongabonakali. Futhi iqiniso liwukuthi kunjalo. Umjikelezo wamandla odla ukudlidliza kwakho okukhulu. Ucwaningo lukhombisa ukuthi imizwa efana nokwesaba nokukhathazeka yenza kusebenze isimo sokugxila esinqunyelwe ebuchosheni, okusivimbela ukubona izisombululo namathuba aphambi kwethu. Ngamanye amazwi, lapho udlidliza ukwesaba, awukhethi nje izimo eziningi zokwesaba kodwa futhi uyimpumputhe eminyango engashintsha iqiniso lakho. Manje cabanga okuphambene nalokho. Cabanga uqala ukudlidliza inala ngisho nangaphambi kokuba ibonakale. Esikhundleni sokucabanga angisoze ngakwazi ukukhokha izikweletu zami, uqala ukuzizwa ngaphakathi, nginamakhono, ngifanelwe inala, namathuba afanele ayeza kimi.
Lokhu kudlidliza kuvula amehlo akho emiqondweni emisha, kukwenza uqaphele abantu ababengabonwa ngaphambili, kukuxhumanisa nezimo ezazikhona ngaso sonke isikhathi, kodwa okwakungavumeleki ukuba uzibone imvamisa yakho endala. Yileyo indlela impilo esabela ngayo? Akunandaba ukuthi ukuphi, yini umsebenzi wakho, umlando wakho, noma izimo zakho zamanje. Okuchaza isahluko sakho esilandelayo ukudlidliza okhetha ukugcina manje. Futhi nasi isici esibalulekile, ukudlidliza kwakho akushintshi ngokucabanga okunengqondo nje. Ungasho ngomlomo ngifuna inala usuku lonke, kodwa uma phansi ngaphakathi uzizwa wesaba, ukhathazekile, futhi unecala, yilokho oqhubeka ukukhipha. Ukudlidliza kunqunywa umzwelo ohambisana nomcabango. Yingakho kubaluleke kakhulu ukukhulisa imizwa yokubonga, ukuzithemba, nesiqiniseko. Ukubonga, ikakhulukazi, kungenye emvamisa enamandla kakhulu ngoba kukwenza uhambisane nalokho osekuhle empilweni yakho, futhi lokhu kuhambisana kwenza isikhala sokuba kuvele izinto eziningi ezinhle. Imali ingukubonakaliswa okukodwa, phakathi kokuningi, kwamandla wendawo yonke. Futhi njenganoma yimaphi amandla, iyasabela kulokho okudlulisa. Lapho udlidliza ukushoda, iyaphela. Lapho udlidliza inala, iyageleza. Umbuzo uthi, yisiphi isiteshi osushunqiswe kuso? Ngesinye isikhathi, ngazithola ngisemaphambanweni aphelele. Kwakukhona izindleko okwakufanele zikhokhelwe, futhi lapho ngihlola isikhwama sami, inani elikhona lalinganele. Isimo esinjalo, ezikhathini zangaphambili, sasingizongcwilisa ekuphelelweni ithemba okukhulu. Inhliziyo yami yayizoshaya, ingqondo yami yayizoqala ukucabanga ngabo bonke ubunzima obungacabangeka, futhi umuzwa omkhulu wokungabi namandla wawungilawula. Nokho, ngaleso sikhathi, ngakhetha indlela ehlukile. Esikhundleni sokukhipha ukwesaba, esikhundleni sokuhlala phezu komcabango wokuthi lokhu ngeke kuphumelele, ngakhetha ukubeka ithemba lami. Ngathatha umoya ojulile, ngavala amehlo, ngazitshela ukuthi izinsiza zizofika, noma ngingazi ukuthi zizofika kanjani. Ngenza isiqiniseko sokwamukela ngokugcwele lombono, kube sengathi inselele seyidluliwe. Kwase kuba khona okwabonakala, okuze kube namuhla kusangimangaza ngokusobala kwesigijimi sako. Ngemva kwamahora ambalwa, ucingo lwakhala. Ngaphesheya kolunye uhlangothi lwentambo kwakukhona umuntu owayengikweletha imali iminyaka eminingana, umuntu owayengasalindele nhlobo ukuzwa ngaye. Ngaphandle kokwenza izaba, lo muntu wangazisa ukuthi wayenqume ukukhokha lesi sikweletu ngalolo suku ngqo. Inani eliqondile elangithunyelelwa kwakungelona elilungile ebengilidinga ukuze ngikhokhe isibopho esasihlupha. Abanye bangakubheka lokhu njengokungahleliwe, kodwa ngifunde ukubona lapho amandla ethu edala khona ukuxhumana nomkhathi. Kwakungekhona ukudlala ngethuba, kwakungukuvumelana. Lesi sigameko saba yingqophamlando, ngoba sangitshengisa ngokubambekayo ukuthi ukuzwakalisa kwami kwangaphakathi kunamandla okuguqula izimo zangaphandle. Kuze kube yileso sikhathi, ngangikholwa ukuthi inhlalakahle yezezimali yavela emsebenzini onzima, ekuxhumaneni okuyinhloko, nasezimweni ezinhle. Nokho, ngalolo suku kwacaca ukuthi lapho imicabango nemizwa yethu ivumelana nokuchichima, impilo iphendula ngokuqondile. Lokhu akusho ukuthi ingcebo ivele ngendlela eyisimangaliso, kodwa kunalokho ukuthi ifika ngezindlela ezingalindelekile, ngabantu namathuba ayesekhona endleleni yethu, elindele kuphela ukuhambisana kwethu kwamandla ukuze abonakale. Kukangaki uhlangabezane nesimo esifanayo? Izikweletu zinqwabelana, kungekho ndlela ecacile yokuphuma, bese kungazelelwe kuvela usizo, kufike inkokhelo esalindile, kuvele ithuba elalinzima ukulithola. Umehluko ulele eqinisweni lokuthi, ngokuvamile, lezi zigameko uzibheka njengenhlanhla noma ithuba nje, kanti empeleni, amandla akho iwona avula indlela yalezo zixazululo. Iqiniso elidabukisayo ukuthi, isikhathi esiningi, izenzo zakho azilethi nhlobo umphumela omuhle, ukhungatheka, usakaza ukudabuka, futhi lesi simo sakho siqeda nje indlela ebingavuleka. Ngokukhetha ukwethemba, kwakungathi ngithumele isigijimi esicacile emkhathini, ngikulungele ukwamukela. Nomkhathi waphendula. Lena inhliziyo yendaba. Awukwazi ukulawula indlela noma imvelaphi,
kodwa uyakwazi ukulawula lokho okukhiphayo. Futhi lokho okukhiphayo kungase kuvule noma kuvale iminyango. Isimo sami sokukhokha isikweletu ngenxa yosizo olungazelelwe singase sibonakale sincane, kodwa kwanele kimi ukuba ngiqonde ukuthi lesi simiso siyiqiniso futhi sisebenza kunoma yisiphi isici. Uma sisebenza esikweletini samadola ambalwa amakhulu, sisebenza nasezinkampanini ezibandakanya amadola ayizigidi. Umehluko oyinhloko ulele ekungaguquguquki kwamandla akho. Ngalolo suku, ngamukela isimiso esaguqula ngokuphelele ubudlelwane bami nezezimali. Akukhona ngokuba nempendulo ebonakala kalula, kodwa kunalokho ngokuvumelana nesiqiniseko sokuthi isixazululo sizoziveza. Ngoba lapho usakaza ukushoda, konke ongakubona yizithiyo. Nokho, ngokusakaza ukuchithima, uqala ukubona izindlela ezingabonakali ngaphambili. Lesi kwakuyisigameko sokuqala nje kweziningi lapho impilo yangitshengisa khona ukuthi ngokuguqula amandla ami, ngaguqula nemiphumela. Futhi leyo yinhloko yenguquko yezimali ehlala njalo. Bangaki abantu obaziyo abavuka ngaphambi kokusa, banikele ngamahora amaningi kunalokho umzimba wabo ongakwazi ukukubekezelela, badela ukuphumula kwamasonto onke, amaholide, nesikhathi somndeni, nokho, naphezu kwakho konke lokho, basagxilile ezikweletini, ekukhathazekeni, nasekusweleni amathuba. Mhlawumbe nawe uke wazibuza ukuthi kungani, ngisho nangokuzinikela okukhulu kangaka, imivuzo ingabonakali. Futhi, ngesikhathi esifanayo, akunakwenzeka ukungaboni abantu ababonakala bephila impilo enokuthula, abasebenza amahora ambalwa, kodwa basajabulela indlela yokuphila yobuningi, ukuzinza kwezezimali, nokuzimela. Kunjengokungathi bahlanganyela emzamweni ohluke ngokuphelele. Futhi, ngempela, kunjalo. Umehluko oyinhloko awukho ebukhulu bomsebenzi womzimba, kodwa ekugqamile kokuvumelana kwengqondo nemizwa abakuthwalayo nsuku zonke. Isikhathi eside, nami ngangikholwa ukuthi impumelelo yezinto ezibonakalayo yayikuhambisana nje kokuzinikela. Sebenza kakhulu, zuza kakhulu. Nokho, impilo yaqhubeka ingitshengisa ukuthi lesi simiso sasingalungile. Ngangingazikhandla, ngidele okungapheli, futhi ngangihlale ngibonakala ngisemuva ngendima eyodwa. Iqiniso ukuthi lapho ingqondo isakaza ukushoda, ngisho nokwenyuka kwemali engenayo, ngisho nemali engazelelwe, ngisho nethuba elikhulu ekugcineni liyanyamalala. Ngoba akukhona umsebenzi oletha ukuchithima, kodwa amandla. Ungajuluka, ulwe, uqoqe izinsuku zokusebenza, futhi uma amandla akho engukwesaba, ukungaqiniseki, noma akusoze kwanele, yilokho ngqo okuzoqhubeka. Umphakathi wesayensi uyaqiniqisa lesi simangalo. Ucwaningo ngemizwa lubonisa ukuthi lapho umuntu esesimweni sokungezwani noma sokukhathazeka, ubuchopho buvula uhlelo lokuzivikela oluvimbela ukunaka. Kunjengokungathi ingqondo isebenzisa ilensi ebona kuphela izithiyo, izingozi, nezinsongo. Kulesi simo, uyeka ukubona izikhathi ezifanele, awuboni izixazululo, futhi uphuthelwa ukuxhumana okungaguqula impilo yakho. Ngokuyisisekelo, amandla okushoda awagcini nje ngokuheha ukushoda okwengeziwe, kodwa futhi akwenza ungakwazi ukubona konke okungaholela ekuchithimeni. Futhi okuphambene nakho kuyiqiniso ngokulinganayo. Lapho uhlakulela amandla okukholwa, ukuphepha, nokwazisa, ingqondo yakho iyanda ikwazi ukubona izinto eziningi. Kulesi simo lapho uqala ukubona abantu abakwazi ukuvula imibono emisha, imibono eyayidlulwe ngaphambili, izindlela ezehlukile ezazizisekungeni kwakho kodwa owawuvinjelwe ukuzibona ngenxa yamandla akho angaphambilini. Imvelo yangaphandle ihlala ingashintshi, nokho, indlela yakho yokuyibona nokuxhumana nayo iguquka ngokuphelele. Lokhu kuchaza ukuthi kungani abanye abantu, ngisho bengazideli ngamahora amaningi emsebenzini, bebonakala bekhulisa impumelelo yabo. Baxhunyaniswe nezinga lokubona eliveza kuphela lapho usakaza ukuchithima. Ngikhumbula ngibuka osomabhizinisi abakwazile ukukhulisa amabhizinisi abo cishe ngokwemvelo, kuyilapho abanye, ngokuzinikela okufanayo, bekhathazeka nje ukuze baqhubeke nokusebenza kwabo. Umehluko wawungekho emzamweni omkhulu, kodwa endleleni abasakaza ngayo amandla abo.
Labo abachumayo babekholwa ukuthi izinsiza, amaklayenti, namathuba zazohlale zivela, futhi lokhu kukholwa okungapheli kwanikeza isimo esifanelekile sokubonakala kwalezo zinto. Ngokuphambene, labo abasakaza ukwesaba babematasa ngaso sonke isikhathi, bekhathele njalo, bezama ngaphandle kokuphela, kodwa bengathuthuki. Lokhu kwenzeka ngoba babevumelana namandla okulwa, futhi ukulwa kuheha nje ukungqubuzana okwengeziwe. Ngakho-ke, uma kuze kube manje uzikholise ukuthi isixazululo sezinkinga zakho zezimali silele kuphela ekwandiseni umsebenzi wakho. Kubalulekile ukuqonda ukuthi lena yindlela ekhandlayo futhi enganikezi umvuzo omncane. Lokhu akukhona ukunciphisa ukubaluleka komsebenzi, kodwa umzamo womzimba ongenamandla afanele uguquka nje ube ukukhathala. Ukuchithima kuqala endaweni yengqondo, ngokuvumelana nengcebo, emizweni yokuthi uyakufanelekela nokuthi umthombo ongenamkhawulo wamathuba usevele ukhona empilweni yakho. Lapho lokhu kusakazeka kuba yingqikithi phakathi kwakho, umsebenzi uyeka ukuba ukulwa futhi uguquke ube indlela ezenzakalelayo lapho ukuchithima kungaziveza khona. Futhi impilo isabela kulokhu ngezimo, ukuxhumana, nemiphumela ebonakala ingenakwenzeka kulabo abasakholwa ukuthi ukujuluka kuphela okuthela izithelo. U-Elvis Presley waba isibonelo esicacile sokuthi ukuba nemali nje akukuqinisekisi inhlalakahle. Wayephakathi kwabaculi abahola kakhulu emhlabeni, wazuza udumo olukhulu, futhi waphila ezungezwe ubunewunewu namathuba abantu abambalwa abakwazi ukuwacabanga. Nokho, naphezu kwayo yonke imali eyadlula ezandleni zakhe, indlela yakhe yaqeda ngezinkinga zezimali, ukungazinzi ngokomzwelo, nezinqumo ezamholela ekubhujisweni. Umbuzo ongenakugwemeka uthi, umuntu owazuza amadola ayizigidi angagcina kanjani ngale ndlela? Incazelo ilele kulokho okwakwenzeka ngaphakathi kuye. U-Elvis akazange aguqule ingqondo yakhe ukuze agcine ingcebo yakhe. Usakaza ukwesaba, ukungaqiniseki, nokushoda, ngisho nalapho ingcebo yayibonakala ichithima. Lokhu kuhlelwa kwangaphakathi kunamandla, njengoba kubonisa ukuthi kungakhathaliseki ubukhulu bengcebo yomuntu noma ithuba, uma ukwazi kungavumelani nentuthuko, ukuchithima akuhlali isikhathi eside. Imali ingase ingene, kodwa iphinde ithole izindlela zokuphela, kungaba ngukumosha okwedlulele, ukuphatha okungafanele, ubudlelwane obungonakalisa, noma ngisho nokuncika okudabuka esifisweni sokugcwalisa isikhala sangaphakathi. U-Elvis usakaza ukushoda, usakaza ukungazwani, futhi umphumela kwaba yilokhu ngqo, impilo ephawulwe ukwenyuka nokwehla, lapho imali ingazange ikwazi neze ukunikeza ukuzinza kwangempela. Lesi sibonelo kufanele sisikhuthaze ukuba sizihlolisise ngokujulile. Kukangaki uke ucabange ukuthi uma uthola imali eningi ngendlela engalindelekile, zonke izinkinga zakho zizoxazululeka? Kodwa kufanele sizibuze, ingabe zizoxazululeka ngempela? Ucwaningo lubonisa ukuthi abantu abaningi abawina ilotho babuyela esimweni sabo sezimali esasesikhona phakathi kweminyaka embalwa. Lokhu kwenzeka ngoba ingqondo yayingakulungele ukugcina ukuchithima. Ukuzwakalisa kwangaphakathi kokushoda kuyaqhubeka, futhi lamandla athola izindlela zokucekela phansi ngisho nempumelelo enkulu kakhulu. Kulula ukucabanga ukuthi inhlalakahle yezezimali ihlala inani lemali umuntu alitholayo, kodwa u-Elvis uveza okuphambene nalokho, ukuchithima empeleni kuyindaba yombono namandla okuzwakalisa. Wayenakho konke ngaphandle, kodwa phakathi ngaphakathi, wayenokungabaza, ukwesaba, kanye nemikhuba emvimbelayo. Futhi amandla angaphakathi ahlala enqoba. Yilawa mandla akha lokho okubonakalayo ngaphandle. Lesi simiso sisikhumbuza futhi ukuthi akwanele ukufuna ukuchuma phezulu, ukuqongelela imali ngaphandle kokuguqula lokho okwenzeka phakathi kwethu. Uma kungekho ukuhambelana kwemizwelo nengcebo, izinsiza zemali aziniki ukuthula, aziniki ukuzinza, futhi nakanjani aziniki ukwaneliseka. Imvamisa yokushoda ihlala ithola indlela yokuzibonakalisa, kungaba ekumosheni, ezintweni ezingalungile ezikhethiwe, noma ezinhlotsheni zobudlelwano obukhathazayo. U-Elvis uyisibonelo esicacile salesi simo, umuntu owajabulela yonke into, kodwa owayengenawo umkhakha wengqondo wokugcina noma yini ayeyitholile. Ngakho-ke, uma ubheka impilo yakho,
Kubalulekile ukuqonda ukuthi inhlalakahle yangempela akuyona into etholakala okwesikhashana, kodwa kunalokho yilokho umuntu akwaziyo ukukugcina ngoba imvamisa yakhe yomzwelo ihambisana naleso simo. Akwanele nje ukuthola, umuntu kufanele afunde ukugcina. Futhi lokhu kwenzeka kuphela lapho ingqikithi yakho isiguqulwe kabusha ukuze ikholwe ukuthi ufanelwe, ukuthi uyakwazi, ukuthi ingcebo ingaphakathi, nokuthi ayisekelwe ekwesabeni, ekweqisweni, noma ekubuseni. Okwacekela phansi u-Elvis kwakungesona isidingo sokungabi namakhono, amathuba afanele, noma izinsiza zemali, kodwa ukungabi khona kwesimo sengqondo esikwaziyo ukuguqula ingcebo ibe yinto ehlala njalo. U-Oprah Winfrey ubufakazi obubonakalayo bokuthi ukuguqulwa kwangempela kuqala ngaphakathi. Wafika emhlabeni esimweni sobubha obujulile, engabhekwa futhi ekhungethwe yizinto ezibuhlungu kusukela esemncane kakhulu. Zonke izimo ezazimzungezile zazibonisa ikusasa lokwehluleka. Ukube wakholwa lokho okwakwethulwa umhlaba, mhlawumbe wayeyophinda indaba efanayo yobubha njengabantu abaningi ababesonke naye. Kodwa u-Oprah wenza okuthile okwaguqula ngokuphelele indlela yokuphila kwakhe. Wakhetha ukulungisa kabusha imvamisa yakhe yomzwelo ngisho nangaphambi kokuba abe naluphi ubufakazi bangaphandle obabonisa ukuthi angachuma. Lapho engenalutho, wakhetha ukuqonda sengathi wayesevele ejabulela ingcebo. Lapho kungekho muntu owayenokholo, wakholwa emandleni akhe. Lena ingqikithi yendaba. Inhlalakahle akuyona into efinyelelwa kamuva, yilokho okugcinwa ngaphakathi ngaphambili. U-Oprah wayeqonda lokhu ngokwemvelo. Waqala ukwenza, ukucabanga, nokuzizwa njengomuntu owayesevele ehlala engcebweni, ngisho nalapho kwakungekho lutho olwalumzungezile olwaluqinisekisa leso simo. Lokhu kucabanga kwakha ukuhambelana kwamandla anamandla kangangokuthi umkhathi wasabela. Njengamanje, ungowesifazane onengcebo edlula isigidigidi esisodwa $, futhi hayi nje ezibalweni zezinombolo, kodwa ethonyeni, emandleni akhe, nasekwazini ukuzibusa. Akukhona ngoba waba nenhlanhla noma wazalwa endaweni enelungelo, kodwa ngoba wazimisela ukuguqula imvamisa ayeyikhipha. Futhi mhlawumbe uyazibuza, kungenzeka kanjani ukukhipha ingcebo lapho impilo iveza kuphela izinkinga? Impendulo ilula, kodwa idinga isibindi. Umuntu kufanele akhethe ukukholwa kulokho okungabonwa ngaphambi kokuba kube nezinguquko ezibonakalayo. Iqiniso olibona namuhla limane liyisibuko semivamisa yangaphambili. Uma ufisa ikusasa elihlukile, kufanele uguqule ukuhambelana kwakho kwamandla manje, ngisho noma konke okukuzungezile kumemeza okuphambene. U-Oprah uyisibonelo esikhuthazayo ngokubonisa ukuthi isizinda sakho asibalulekile, okubalulekile ukuthi ukhetha ukuzwakala kuphi. Futhi kulapha lapho ngifisa ukubiza khona. Uma kuze kube manje lokho okwabiwe kuhambelana nokuqonda kwakho, uma uzwa ukuthi lokhu kuxhumana kuthinta okuthile ngaphakathi kuwe, bese ucindezela inkinobho ethi dilike futhi ubhalise ngokushesha. Lesi senzo esilula sidala ukugeleza okunamandla ukuze inani elikhulu labantu lithole lokhu okuqukethwe futhi liqale ukuvukela ingqikithi yengcebo. Ngokwenza lokho, awugcini nje ngokwenza leli qembu lokuguqulwa libe namandla, kodwa futhi uthumela isibonakaliso esicacile kuwe ukuthi uzibophezele ekuguquleni imvamisa yakho. Khumbula, isinqumo sokuchuma sihlala singaphakathi. Akudingekile ukulinda ukuthi isimo sangaphandle sibe ngcono ukuze uhambelane nengcebo. Kwanele ukunquma ukuthi amandla okudala, ukuheha, nokugcina inhlalakahle ahlala ngaphakathi kuwe. U-Oprah wakubonisa lokhu emhlabeni. Futhi uma yena ephumelele eqala phansi, nawe uyakwazi. Konke kuqala ngemvamisa okhetha ukuyigcina manje. Abantu abaningi banokwesaba okufihlekile mayelana nezinsiza zemali, sengathi lezi zimele okuthile okuyingozi, okungakonakalisa noma okungabahlukanisa nalokho okubalulekile. Kangaki uke wezwa ukuthi izindlela zemali ziguqula abantu, noma ukuthi abacebile bayabaha? Izisho ezinjalo, eziphindaphindwe kaningi, zakha ukuxhumana okungathandeki okugxile kakhulu kangangokuthi, ngisho nalapho umuntu efisa ukuxhuma, angase ayenqabe engazi. Kunjengokungathi ingxenye yobuntu bakho ifisa okwengeziwe, kodwa enye ingxenye iyayivimba,
isaba ukuthi lokho kungasho ukuthini. Futhi umkhathi uhlala usabela kulokho okubusayo ngaphakathi kuwe. Ukwesaba izinsiza zemali kungenye ezithiyo ezinkulu kakhulu engcebweni, njengoba kukholisa umuntu ukuthi ukuchuma kusho ukubeka engcupheni ukulahlekelwa okuthile okubaluleke nakakhulu, ubuntu bakhe, izimiso zakhe, ubudlelwano bakhe. Lokhu kungqubuzana kwangaphakathi kudala ukuhambelana okungafanele. Ngakolunye uhlangothi, kukhona isifiso esicacile sokuba nokuningi, sokwakha impilo engcono. Ngakolunye, kuhlala ukwesaba okungaphansi kwengqondo ukuthi, uma lokhu kwenzeka, kuzovela umona, ukugxeka, ukungezwani, noma ngisho nokuzisola. Lolu hlobo lokwesaba lwakha isithiyo esingabonakali, uhlobo lomngcele ocwebezelayo umuntu angeke akwazi ukuwunqoba. Ngike ngabona abantu benqaba amathuba acacile okuqhubeka kalula nje ngoba, phakathi ngaphakathi, bazikholisa ukuthi abahambisani nesithombe somuntu owayelawula izimali kahle. Ngiphinde ngabona abantu, lapho bengena esikhathini sokuchuma, behlala bethola izindlela zokumosha konke, sengathi abakwazi ukugcina impilo ephakeme ngaphandle kokuzizwa bekhaphela okuthile ngaphakathi kwabo. Lokhu kubonisa amandla okukhubaza okwesaba. Futhi umbuzo uthi, ingabe inkinga ingaba ezinsizeni zemali? Noma ingabe inkinga ingaba endleleni esifundiswe ngayo ukucabanga ngazo? Izimali, ngokwazo, azinabuntu. Azizinhle futhi azimbi. Zimane ziqinise lokho okusevele kusezingqikithini yakho. Uma unobubele, uzoba nezindlela eziningi zokuba ngisho nokuphana kakhulu. Uma unobuhlakani, uzoba nezinsiza eziningi zokwandisa ubuhlakani bakho. Uma ungomuntu onezimiso eziqinile, uzoba sesimweni esingcono sokuthonya umhlaba ngendlela eyakhayo. Ucwaningo emkhakheni wezengqondo lubonisa ukuthi ukuxhumana okungokomzwelo esikwakha nemali kuvame ukufuzwa. Uma wakhulela esimweni lapho izimali zaziwumthombo wokungezwani, ukushoda, nokuhlupheka, kungenzeka kakhulu ukuthi, ngokungazi, usahlanganisa imali nobuhlungu. Le nkumbulo engokomzwelo ikwenza ucindezele kude lokho okufisayo ngokuqwashile. Nokho, lapho uqonda ukuthi imali akuyona isitha, ukuthi imane iyingxenye yamandla asabela emvamisweni yakho, kukhona okushintshayo. Uqala ukubuka izinsiza zemali njengozakwethu, umkhulisi wezinhloso zakho. Manje, cabanga, kungaki izikhathi uke wakhuluma noma wacabanga ukuthi awudingi imali eningi ukuze ujabule? Lesi sisho sibonakala sithobekile, kodwa sivame ukufihla ukwesaba ukufisa okwengeziwe nokungakutholi, noma ukwesaba ukuthola bese kulahlekelwa. Kuyindlela yokuzivikela. Nokho, iqiniso liwukuthi akukho okungalungile ekufiseni ukuchuma. Iphutha lisendleleni yokukholwa ukuthi imali izoqeda ubunikazi bakho. Izinsiza zemali aziguquli ubuntu bakho, zimane zandise imvamisa yakho. Ngakho-ke, okudinga ukuguqulwa akuyona imali, kodwa indlela oxhumana ngayo nayo. Ngokuqala ukufaka esikhundleni inkolelo yokuthi izinsiza zemali zikonakalisa ngokuqiniseka ukuthi ziyakhulisa lokho okusevele kuphakeme kakhulu ngaphakathi kuwe, imvamisa yakho yomzwelo iyashintsha. Futhi, ngokushintsha, udala isikhala sokuheha ngaphandle kokuzisola, ngaphandle kokwesaba, nangaphandle kwezithiyo. Izimali ziyeka ukuba yinto esongelayo ukuze zibe yithuluzi lokukhulisa. Futhi kuqondana naleso sikhathi lapho ingcebo iqala ukugeleza ngokuzenzakalela, ngoba awusayilwi nayo, kodwa kunalokho uyayivumela ukuthi ithole kuwe indawo efanelekile yokukhula. Ngifisa ukukunikeza okuthile ukuthi, uma ubheka okokuqala, kungase kubonakale kulula kakhulu kangangokuthi ingqondo yakho izokwenqaba. Futhi ngenxa yokuthi kuzwakala kulula kakhulu, abaningi bayayeka ngaphambi kokuba bahlangabezane namandla angempela ayihambayo. Ezinsukwini eziyisikhombisa ezizayo, nsuku zonke, bhala phansi umusho olandelayo izikhathi eziyishumi ephepheni, imali igelezela kimi kalula futhi ngokuqhubekayo. Yilokho kuphela. Kodwa kwenze ngenhloso, ngokucophelela, sengathi igama ngalinye liyimbewu etshalwe enhlabathini yomphefumulo wakho. Kungenzeka, khona lapho emizamweni yokuqala, ungazizwa ungakhululekile, mhlawumbe izwi langaphakathi lizokuqinisekisa, lokhu kungamanga, lokhu akwenzeki kimi, ngimane ngizikhohlisa.
Lesi sithiyo asibonisi ukuthi indlela ayisebenzi, sibonisa ukuthi ubhekene nemikhawulo yezinkolelo ezindala ezijule kakhulu ngaphakathi kuwe. Futhi kulapha lapho ingqikithi ilele khona. Abantu abaningi lapho bebhekana naleso sithiyo, bayayeka imizamo yabo. Bayayeka. Bamemezela, lokhu akusebenzi. Futhi ngenxa yalokho, babuyela emikhubeni emidala, ezinkingeni ezifanayo zemali, emjikelezweni ongapheli wezinkinga. Nokho, uma uzinikela ekuphindaphindeni, ekubhaleni phansi, ekuzweni, kancane kancane ingqondo yakho engaphansi komqondo izoqala ukubheka lo mbono njengokungenzeka. Kufana nokufakwa kwesistimu yokusebenza entsha ngaphakathi kuwe. Cabanga ngalokhu, ubechithe amashumi eminyaka ukhulisa izinkolelo eziqinisayo, izisho ezifana nokuthi ukwenza imali kudinga umhlatshelo, inhlanhla ayiyona eyami, labo abanenhlanhla kuphela abaphumelelayo. Izinkulumo ezinjalo zaqoshwa ngokuphindaphinda okungenasiphelo. Futhi ukuphela kwendlela yokufaka esikhundleni uhlelo lwengqondo kungokusebenzisa ukuphindaphinda okusha, indaba entsha, ngokuhamba kwesikhathi, ehlula futhi idlule eyangaphambili. Ezigabeni zokuqala, kungenzeka ukuthi azikho izinguquko ezizovela empilweni yakho yangaphandle. Futhi kungalesi sikhathi lapho abantu abaningi bewa khona ogibeni lokungabaza. Kodwa-ke, uma uhlala uqinile, kuzoba khona uguquko olucashile. Uqala ukuqaphela ukuthi ukucabanga ngezindaba zemali akusabangi ukuqina okufanayo esifubeni sakho, futhi akusabangi ukwesaba okufanayo. Kuzovela umuzwa ohlukile, umuzwa wokuphepha. Futhi, qiniseka, lolu shintsho olucashile lwemizwa lukhulu kakhulu, ngoba imvamisa yamandla, energetic frequency, oyikhishayo iyashintsha. Kungalesi sikhathi lapho izindlela ezintsha ziqala ukuvela. Ucingo olungahlosiwe, ithuba obungalikaze uliqaphele, isikweletu esidala esikhokhwa ngokungazelelwe. Ungase ukubheke njengamathuba ahlangene nje, kodwa empeleni, ukusabela okuqondile kumvamisa omusha oqalile ukuwusakaza. Manje, cabanga ngalokhu, isikhathi sezinsuku eziyisikhombisa, uzinikela kulokhu kusebenza okulula, ukubhala phansi, journaling, ukubona ngokoqobo, ukuzicabangela. Futhi, ngosuku lwesishiyagalombili, lapho uhlaziya emuva, uqaphela ukuthi kukhona okushintshile phakathi kwakho. Kungakhathaliseki ukuthi kuncane noma kukhulu, kube khona ushintsho. Futhi lokhu kuwuphawu lokuthi ingqikithi isiqalile ukuhluma. Ngiwuzwe kakhulu lowo mqondo. Kwakukhona isikhathi lapho kwakungenakwenzeka khona ukuba ngiqongelele imali nganoma iyiphi indlela. Ngisho noma imali engingenayo yayanda, izinkinga zazivela ngamandla afanayo. Kwaqala ukushintsha iphethini yokuziphatha lapho nje ngizibekela inselelo yokubhala izisho zenala nsuku zonke. Ekuqaleni, kwakubonakala njengomdlalo ongenalusizo, kodwa ngolunye usuku, ngabona ukuthi ngizizwa ngihlukile, ngikhululekile, kube sengathi umthwalo usususiwe emahlombe ami. Futhi kwakungalesi sikhathi lapho iziphakamiso, izimboni, nemali yaqala ukuvela ezimweni engangingenakukaze ngizicabange. Ngalesi sizathu, ngigcizelela, kwamukele lokhu kuhlola. Akukhona nje ukubhala ngenxa yokubhala, kodwa kumayelana nokwakha umbono omusha wangaphakathi, umuzwa omusha sha. Yenza lokhu izinsuku eziyisikhombisa zilandelana, kashumi njalo emahoreni angama-24. Ungashiyi ungeke. Vele ukwenze futhi ubone imiphumela. Ngoba lo msebenzi obonakala ulula, empeleni iyona ndlela ephumelela kakhulu yokufundisa ingqondo yakho ejulile ukuthi yamukele lokho okufiswa ubuhlakani bakho obuqaphele. Futhi, lapho kokubili kuhlala kuhambisana, indalo ayikho enye indlela ngaphandle kokuphendula. Ekugcineni, awukhami lokho okufisa kakhulu, ukhami lokho okushoyo. Futhi, kusukela lapho usho khona ukuthi izinsiza zikufikela ngokwemvelo nangokungapheli, zizofika ngempela. Cabanga, okwamanje, ngomuzwa wokuvuka ngokuthula, ukhululekile emthwalweni wokukhathazeka ngezibopho zemali, uqaphela ukuthi ukuhamba kwezinsiza kuvela ezindleleni ezingabonakali ngaphambili. Bona kusengaphambili ukuthi unenkululeko yokunquma ukuthi usebenzisa kanjani isikhathi sakho, ukuthi ubani ozoba naye, ukuthi uzohamba kuphi, ngaphandle kosongo lokushoda. Impilo enjalo iqala ngomsebenzi olula.
Izinsuku eziyisikhombisa. Ukuphindaphinda kashumi ngosuku. Bhala phansi, zwa, futhi uphile kube sengathi sekuwumboko. Futhi ubone indalo izihlela ngokukuvumela. Ngesinye isikhathi, ngazithola ngidinga ukukhokha isikweletu futhi, kalula nje, ngangingenayo imali edingekayo. Ukusabela okulindeleke kakhulu kwakuzoba ukuzinikela ekwesabeni, ekuhlazekeni, ekwesabeni, noma ngisho nasekucasukeni. Kwakunjalo impela engangivame ukwenza, ngangikhononda, ngisole isimo somhlaba, ngiziqiniseke ukuthi ayikho indlela yokuphunyuka. Kodwa-ke, ngalolo suku, ngakhetha ukwenza ngendlela ehlukile. Esikhundleni sokukhulisa ukuphelelwa ithemba, ngaphefumula kakhulu futhi ngabona ngeso lengqondo, ngizobeka ithemba lami, izinsiza zizovela. Futhi, ngikholwe, ngemuva kwamahora ambalwa, ngathola ucingo oluvela kumuntu owayengikweleda imali iminyaka eminingi. Leyo mali yayingasekho ezinhlelweni zami, ngangingasayikhumbuli nokuyikhumbula. Futhi, noma kunjalo, yavela ngesikhathi esiqondile lapho yayibaluleke khona. Abantu abaningi bangakubiza lokhu njengokungahleliwe, kodwa-ke, ngakwazi ukuqonda ukuthi akukona lokho. Kwakuwumphumela osheshayo wemvamisa yamandla evuseleliwe. Umzuzu engayeka ngawo ukuzihlela ngesaba, ngashiya ukukhipha ukukhathazeka futhi ngaqala ukusakaza ukuphepha, impilo yathola indlela yokusabela kimi. Futhi kusebenza kanjalo ngokuqhubekayo. Lapho usakaza ukushoda, izigameko zibonakala zikudayisela. Isondo liyahlehla, ifriji liyaphuka, kungenzeka isidingo esingahlosiwe. Uqaphelile yini ukuthi izithiyo ezinjalo zihlala zivela ngokulandelana, kube sengathi zifuna ukuqinisekisa ukuthi uhambo luyinkimbinkimbi? Lokhu akuyona inhlanhla embi, lokhu kungumsindo wokuzwakala, resonance. Amandla akho angaphakathi amemezela, ngilungele ukushoda okwengeziwe, futhi indalo iyavuma. Kusukela manje, ngokushintsha imvamisa yakho, ngisho noma izimo zangaphandle zingashintshi, uqala ukuzivulela amathuba obungawazi ngaphambili. Lowo muntu obungakaze ube nesibindi sokumthinta uvela engqondweni yakho ngokungazelele. Ithuba elaliphambi kwakho ngaso sonke isikhathi ligcina likudonsela ukunaka. Umthengi obehlala enqaba uqala ukuxhumana futhi. Lamaqiniso awaveli emoyeni, ahlala ekhona, kodwa ukuqonda kwakho kwakufiphazwe, kumezwe ukwesaba. Ngikhumbula ubusuku bonke ngingalali, ngicabanga ukuthi ngizozikhokha kanjani izindleko zenyanga ezayo. Kwakuzwakala njengomthwalo oqhubekayo esifubeni sami, kube sengathi ukuphefumula akwanele. Futhi lapho ngikhathazeka kakhulu, yilapho izinkinga zazivela khona. Kwakuwuchungechunge olwalungibopha iminyaka eminingi. Kwaze kwaba yilapho ngiqonda, akuyona inkinga ekugcina uboshiwe, kodwa ukusabela kwakho kuyo. Lapho usabela ngokukhathazeka, uphinda imvamisa efanayo yokudlidliza. Ngokukhetha ukwethemba, ngisho nangaphandle kokubona isixazululo, udala isikhala sokuthi kuvele okuhlukile. Futhi nansi imfundiso enomthelela kakhulu, lapho ngibeka ithemba ngaleso sikhathi, kwakungelona nje olwesibopho sezimali esasikhokhwa. Kwakumayelana nesifundo esijulile. Ngaqonda ukuthi ngangingasadingi ukuphila ngibuhlungu ngokwesaba. Kwakuwukube sengathi kukhululekile okuthile phakathi kwami. Ngaqaphela okokuqala ngqa ukuthi izimo zangaphandle azinqululi ukuthi kwenzekani kimi. Imvamisa yamandla ami eyibeka indlela. Futhi lokhu kuqonda akuzange kudale ukukhululeka kuphela, kodwa nesibindi. Ngoba uma isenzo esilula sokwethemba singabangela ukusabela okungahlosiwe, khona-ke ngingakufaka lokhu njengendlela yokuphila. Kungenzeka ukuthi usuke wabhekana nezimo ezifanayo. Izindleko eziqongeleleke, izikweletu ezibonakala zingapheli, izikhathi lapho uzizwa ukhiyelwe khona. Nokho, cabanga, zingaki izikhathi, ngokungazelele, kweza okuthile waphumelela ukukuxazulula. Umehluko ulele eqinisweni lokuthi, isikhathi esiningi, ukuhumushile njengenhlanhla, njengokungahleliwe, futhi awuqapheli ukuthi kwakukuvela kwamandla akho ashintshayo, ngisho noma kwakungemizuzu embalwa. Cabanga ukuthi, esikhundleni sokwethemba imizuzu embalwa, ubukwazi ukugcina leso simo nsuku zonke. Beka ngeso lengqondo inani lezixazululo ezingavela phambi kwakho. Impilo ayisabeli emsebenzini onzima, isabela kumvamisa.
Lapho ukhipha ukwesaba, indawo ekuzungezile ibonakala iqinisekisa ubukhona bezizathu zokukhathazeka. Lapho ukhipha ukuphepha, yonke into iqala ukuhambisana ukuze ifakaze ubuqiniso bethemba lakho. Kungakho abanye bebonakala bephila ngaphansi kwesiphepho esingapheli, kanti abanye, ngisho nalapho bebhekene nezithiyo ezifanayo, babona ukukhanya phakathi kobumnyama. Akukona ukungahleliwe, kuwukukhetha kwamandla. Futhi lokhu kukhetha kungenzeka nganoma yisiphi isikhathi, kuhlanganise naleso sikhathi lesi. Lapho ubhekene nazo zonke izimo ezivelayo, ungazibuza, ngizophendula ngokukhathazeka noma ngizokhetha ukubeka ithemba lami. Ngoba ngesinqumo ngasinye usakaza imvamisa endalweni. Futhi indalo ayikaze yehluleke ukubuyisela ngokuqondile lokho okusakazayo. Yilokhu okwashintsha impilo yami ngalolo suku lapho nginquma ukungakhathazeki. Futhi yilokhu okunamandla okuguqula okwakho, ngazo zonke izikhathi lapho ukhetha ukwethemba, ngisho noma kubonakala kungenakwenzeka. Umphakathi wesayensi usuvele waqinisekisa ukuthi indlela ocabanga ngayo ngezinsiza zemali ishintsha indlela ubuchopho bakho obucubungula ngayo iqiniso. Ucwaningo lwe-psychoanalysis kanye ne-neuroscience lukhombisa ukuthi lapho usesimweni sokungezwani okuqhubekayo noma ukwesaba, ubuchopho bakho busebenzisa uhlelo olubizwa ngokuthi ukugxila okukhethayo okukhawulelwe restricted selective focus. Kulesi simo uqaphela kuphela izinkinga, ukungaqiniseki nezinsongo. Kube sengathi kukhona isithiyo esivimbela izixazululo, esivala indlela yamathuba. Ngokuphambene nalokho, lapho uzithola usesimweni sokuqiniseka, ukuqashelwa noma umbono omuhle, ubuchopho bakho buvusa izindawo ezixhunyaniswe nobuciko kanye nokuzimisela. Uqala ukubona izindlela ezingabonakali ngaphambili. Lokhu kuchaza ukuthi kungani abantu ababili ababhekene nesimo esifanayo esibi befinyelela emiphumeleni ehluke ngokuphelele. Omunye uhlala eboshiwe ekushodeni, kanti omunye uthola indlela yokuphunyuka engalindelekile. Ucwaningo olwenziwe yi-University of California lukhombise ukuthi abantu abenza ukuqaphela okwakhayo, affirmative visualization, nokuqinisekisa kwansuku zonke, daily affirmations, bathuthukisa ukucaca kwengqondo futhi bathuthukise ikhono labo lokuhlonza amathuba avumayo. Bakhombisa amandla amakhulu, isifiso esinamandla, ngisho nokukhululeka okwandile ekuphatheni izinqumo zezimali. Lokhu kwenzeka ngoba ingqondo, lapho iqeqeshelwe ukulindela inala, ngokuzenzakalela izihlela ngokuziphatha nezinqumo ezidala ubuchule. Kunjengokungathi, ngokuguqula imvamisa yakho yangaphakathi, ingqondo iqala ukuthola izindlela ezazivaliwe ngaphambili. Mina ngokwami ngike ngabhekana nezimo ezinjalo izikhathi ezingenakubalwa. Kwake kwaba khona izikhathi lapho, ngisho noma ngizungezwe amathuba, bengingenaso isixazululo. Kwakungathi konke kusebumnyameni. Kodwa-ke, lapho nje ngiqala umkhuba wansuku zonke wokuzibonisa izinto ngamehlo engqondo, ukubeka imigomo nokuphinda iziqinisekiso zokuchichima, kwaba khona uguquko olukhulu phakathi kwami. Ngokuphazima kweso, kwaqhamuka imibono, abantu engangilahlekelwe ukuxhumana nabo baphinde baxhumana, futhi amaphrojekthi ayemile athola umfutho. Lokhu kwakungelona ithuba. Kwakungushintsho ekuhambisaneni kwami kwangaphakathi okwangenza ngibone okwakuhlale kungizungezile. Kuyathakazelisa ukubona ukuthi abantu abaningi bahlala bekholelwa ukuthi impilo ichazwa yizinto zangaphandle, isimo sezimali, uhulumeni, umqashi wabo, noma ukuntuleka kwamathuba. Kepha ukuba leso simo siyiqiniso, wonke umuntu ohlala esizweni esisodwa, ngaphansi kwezimo ezifanayo, ubeyobhekana nekusasa elifanayo. Nokho, iqiniso lihluka. Abanye bayaphumelela, kuyilapho abanye bekhubeka. Umehluko awuleli esimweni, kodwa ekutheni umuntu ngamunye uhambisana kanjani futhi aqonde ini kulokho akubonayo. Izikhathi ezingaki uke wezwa indaba yomuntu olahlekelwe umsebenzi wakhe wakuhumusha njengokuphela kwakho konke? Lowo muntu wagxumela ekwesabeni, futhi lokho kwesaba kwaholela ezinye izithiyo nemikhawulo. Manje, cabanga ngomuntu olahlekelwe isikhundla esifanayo kodwa wakhetha ukukubona njengothuba lokuqala okusha. Lowo muntu waqala ibhizinisi, washintsha indlela yakhe yomsebenzi, futhi wahlela kabusha uhambo lwakhe lobuchwepheshe. Umehluko wawusezimeni zabo zamandla.
Umuntu wokuqala wakhombisa ukuntuleka, kuyilapho owesibili ekhombisa ukuzethemba. Isayensi ikubiza lokhu ngokuthi ukuqala ukulungiselela kwengqondo okukuholela ekutheni uhumushe iqiniso ngokuvumelana nezinto ozilindele. Uma ulindele ubunzima, ingqondo yakho iyokhomba zonke izimpawu zesithiyo. Uma ulindele ukuchichima, iyokhomba amathuba ayelokhu ekhona. Lokhu kunomthelela omkhulu ngoba kukhombisa ukuthi akukhona ukukholelwa ngobulula entweni engaphezu kwamandla emvelo, kodwa kumayelana nokuhambisanisa isimo sakho sengqondo nesomzwelo nalokho ofisa ukukuzwa. Cabanga isikhashana, mangaki amathuba oselawakhele ngokukhombisa ukwesaba nje? Mingaki iminyango eyayivulekile, nokho awuzange ungene kuyo, wabanjwa ukungabaza? Futhi izikhathi ezingaki wenza izinqumo ezingacabangwanga, ushayelwa ukungabekezeli, wabe usubona kamuva ukuthi ukuba ulindile kancane nje, isimo sasiyokwenzeka ngokuhlukile. Iqiniso liwukuthi imvamisa yakho inquma ikhwalithi yezinketho zakho. Nezinqumo zakho zinquma inani lemiphumela yakho. Uma isifiso sakho siwukuphumelela, kubalulekile ukuhlakulela umkhuba wokubeka ingqondo yakho esimweni sokukhula, hayi ukubuyela emuva. Lokhu kungafezwa ngezinto ezilula, ukubhala imisho nsuku zonke ekhombisa iqiniso olifunayo, ukuzibonisa ngamehlo engqondo lokho ofisa ukukufeza, nokuzizwa sengathi sekufeziwe. Lezi zivivinyo, ezivame ukunganakwa abaningi, empeleni amathuluzi akha ubuchopho nengqondo engaphansi kwethu ukugcina ukuhambisana okusha. Futhi lapho le mvamisa evuselelwe iba yinkulu, impilo iphendula ngokunemba okuphelele. Inhlokodolobha, amathuba, nabantu abafanele abaveli ngenkani, bavela ngoba uhambisana nabo. Akukhona ukukholelwa kuphela ngemuva kokubona impumelelo. Kumayelana nokuba nokholo kusengaphambili, ukukuzwa kusengaphambili, ukuzihambisanisa kusengaphambili. Ngoba, ngokushintsha ukuhambisana kwakho, uyishintsha ngokuqinisekile izimo zakho. Enye yezinkolelo ezijule kakhulu umphakathi usuphindaphinde izikhathi ezingenakubalwa yinkolelo yokuthi lapho usebenza kanzima, yilapho uzothola khona izinsiza zezimali eziningi. Le yinkohliso eyingozi ebaqeda amandla abantu abaningi. Beka nje eduze, bangaki abantu obaziyo abavuka ngaphambi kokushona kwelanga, basebenze kuze kube sebusuku, basebenze amahora engezwe, bahlukane namaholidi amasonto onke, kodwa bahlale benesikweletu, benomuzwa oqhubekayo wokuthi imali ayikaze yanele. Futhi ngesikhathi esifanayo, bangaki osebabonile ababonakala besebenza kancane, bejabulela inkululeko enkulu, nokho bephila ngokuchichima. Okuhlukanisa lamaqembu amabili akukhona ukukhalipha, noma ukukhuthala, noma inhlanhla. Kungumbono. Kumvamisa. Mina ngokwami ngakholelwa kule nkolelo isikhathi eside. Ngazinikela iminyaka eminingi ngikholelwa ukuthi uma nje ngisebenza kanzima ngokwanele, uma nginikela konke, impumelelo yezezimali izovela. Nokho, lokho engakuvuna kwakungukudikibala, ukukhathala, nempilo eyayihamba ngemijikelezo ephindaphindayo. Kwaze kwaba yilapho ngiqonda iqiniso elibuhlungu, umzamo womzimba awuqinisekisi ingcebo. Okuyiqiniso okuqinisekisa ukuchichima ukuhambisana kwengqondo yakho namandla okuchichima. Ungabhukuda uphikisana nomkhakha wamanzi impilo yakho yonke, kodwa awusoze wenze intuthuko uma ungashintshi indlela yomfutho wakho wangaphakathi. Ukulwela okungapheli kuveza ukungqubuzana okwengeziwe. Ukuntuleka kuveza okunye ukuswela. Imvamisa yokwesaba iheha ezinye izimo eziqinisekisa lokho kwesaba. Yilo iphethini elingabonakali elibamba abantu abaningi emuva. Bacabanga ukuthi badinga ukusebenza kanzima, bafunde kakhulu, futhi bazinikele kakhulu, kuyilapho empeleni bamane baqinisa isimo sokungabi khona. Kungalesi sizathu ukuthi abantu abaningi bafika ekugcineni kohambo lwabo bekhathazekile, bengenamandla, isikhathi, nezinsiza. Balandela iresiphi engazange isebenze. Ngesinye isikhathi, ngikhuluma nosomabhizinisi omangalisayo owayekhulisa ingcebo yakhe njalo, ngambuza imfihlo yakhe. Impendulo yayilula kakhulu kangangokuthi yayizwakala ingenakwenzeka, angisebenzi kanzima ukuze ngithole imali. Ngizibonisa ngamehlo engqondo ukuze ngihehe ingcebo. Lesi sitatimende sashintsha ngokuphelele umbono wami.
Wayengabhekisele ekusebenziseni umzimba, kodwa ekuhambisaneni kwengqondo. Ngenkathi abantu abaningi bazenzisa bezama ukuphoqa ukubonakala kwezimali, yena wamane wahambisana nemvamisa yokuchithima, nemibono, ukuxhumana, namathuba kwamana amfikelela. Lokhu kuwumehluko phakathi kokulwa nomkhakha wamanzi nokuhamba nawo. Isayensi isivele ikhombisile ukuthi isimo sakho somzwelo sithinta ngqo indlela ingqondo yakho ecubungula ngayo ulwazi. Uma usesimweni sokuntuleka, ingqondo yakho ibona izixazululo ezimbalwa nezinketho ezimbalwa. Uyawalahlekela amathuba. Ngokuphambene, uma usesimweni sokuvikeleka nokuchithima, umbono wakho uyanda. Ubona izindlela ezazibonakala zivaliwe ngaphambili. Ngakho-ke, akukhona mayelana nenani lesikhathi osinikela emsebenzini, kodwa kumayelana nekhwalithi yamandla owatshala ohambweni lwakho. Cabanga ngomuntu osebenze amashumi eminyaka amaningana enkampanini, ehambisa inhlalakahle yakhe, isikhathi somndeni, nokungcebeleka. Abaningi balaba basebenzi bafika emhlalaphansi bengenayo imali, bethembela ezixhasweni ezinganele ukuze baziphilise. Ngokuphambene, cabanga ngabantu abaqala phansi kodwa babenesibindi sokuguqula umbono wabo. Abantu abazinikeza inkululeko yokukholelwa ukuthi bangaveza ukuchithima ngemibono yabo, amakhono, nokuhlakanipha. Abazange banikele isikhathi esiningi, kodwa basebenza ngokuhlukile, behambisana nokuchithima, futhi yilokho okudale umehluko. Iqiniso liwukuthi umhlaba awuklomelisi kuphela labo abazikhandla ngokuzimisela. Indalo iklomelisa labo abazihambisanisa nalokho abakufisayo. Umzamo ongenakuhambisana unjengokugijima emshinini wokugijima, uyakhathala, kodwa uhlala endaweni efanayo. Nokho, lapho ulungisa imvamisa yakho, konke ukunyakaza okwenzayo kunomthelela wokukhulisa. Amathuba ayavela, ukubambisana kuyabonakala, nemibono iyachuma. Uheha esikhundleni sokumane ulwe. Lona umehluko oyisisekelo phakathi kwalabo abazinikela izimpilo zabo ekulweleni okungapheli nalabo abathola ukuzimela kwezezimali. Akukhona ukuthi usebenza kanzima kangakanani, kumayelana nokuthi uhambisana kanjani. Uma uhlala ukholelwa ukuthi ukuchithima kuzofika kuphela ngokujuluka nokuzinikela, uyohlala uboshiwe ephethini elifanayo lokuntuleka. Nokho, uma ukhetha ukushintsha ukuhambisana kwakho, impilo izoqala ukukudalula ukuthi kukhona indlela ebushelelezi kakhulu, echithimayo, futhi engalindelekile. Futhi leyo ndlela iqala lapho nje ukhetha ukuphonsa phansi umqondo wokulwela okungapheli futhi wamukele iqiniso lokuthi ukuchithima, ngaphezu kwakho konke, kuyisimo sombono wakho. Akukho nhlobo okushintsha ngaphandle kuze kube yilapho wena uguquka ngaphakathi. Kukuqonda okungase kuzwakale kungakhululekile, njengoba ukuthambekela kuwukucabanga ukuthi isithiyo sihlala sikhona kubaphathi, kumphathi wakho, esimweni sezomnotho, noma ezintweni ezithile. Iqiniso liwukuthi imiphumela oyithola njengamanje imane iyizibuko zemvamisa obuyigcina ngokuhamba kwesikhathi. Uma ukhombisa ukwesaba, ukungaqiniseki, nokuntuleka, impilo iphendula ngokukubonisa okwengeziwe kwalokho. Uma ukhombisa ukholo, ukuchithima, nenani lakho, izimo ziqala ukuhambisana ukuze zisekele lempumelelo evuselelwe. Kulula, kodwa kude nokungenanzuzo, njengoba kufuna isibindi sokuzibophezela ngokugcwele eqinisweni lakho. Ngiyaqonda ubunzima obukhulu balesi sinqumo. Lapho ngizithola ngibambekile emisebenzini engangiyingayijabuleli, ngizizwa ngingenakusasa, ngicindezelekile yizikweletu, futhi ngingabaza amakhono ami, umbono wokuthi isixazululo sasiyovela ngaphakathi, kunokuba sivele emithonjeni yangaphandle, wawubonakala ungenakwenzeka. Nokho, kwaba yilapho kuleso simo esibi kakhulu sokucindezeleka lapho kwaqhamuka khona ukuqonda okubalulekile kimi, ngokulindela ushintsho lwangaphandle, ngiyohlala ngiboshelwe ukuphila impilo efanayo. Futhi ngalokho kukhanya, umbono wami wonke waqala ukuguquka. Ngazimisela ukuthi ngeke ngisaya kwamukela ukuntuleka njengesimo sami esiyisisekelo. Ngakhetha ukukhipha imvamisa ehlukile, ngisho noma umhlaba ongizungezile uhlala unjalo. Ushintsho lwabonakala ngokushesha okukhulu. Hayi ngesibusiso sasendaweni yonke esingalindelekile nje, kodwa ngoba ngaqala ukubona amathuba ayelokhu ekhona, kodwa ayefihlekile ekuqondeni kwami kwangaphambili.
Kufana nokulungisa umsakazo, uma isiteshi sakho siphambukile, kungakhathaliseki ukuthi uyiguqula kanjani iselector ngamandla, ingoma efanele ayisoze yezwakala. Kodwa uma usuthole isiteshi esiqondile, ukuzwana kwakukhona kusukela ekuqaleni, kulindele ukuxhumana kwakho. Lokhu kusebenza ngqo ezindabeni zakho zemali, ezibudlelwane bakho, nasempilweni yakho yomzimba. Inala ihlale ikhona, kodwa ivele ibonakale lapho ukhetha ukuvumelanisa amandla akho nayo. Futhi nansi imfundiso eyisisekelo, lesi sinqumo singesakho ngokuphelele. Akekho odinga ukukunika imvume yokuchuma. Akekho odinga ukweseka isinqumo sakho sempilo yenala. Akukho sidingo sokulindela abanye ukuthi bamemezele ukuthi isikhathi sesilungile. Isikhathi esifanele yilesi samanje. Ngoba ngokuqhubeka uhlehlisa izinto, uqinisa ezingqondweni zakho ezingaphansi inkolelo yokuthi awukwazi, ukuthi awufanele, nokuthi intuleko iseyiqiniso lakho. Qonda amandla alokhu, isinqumo esisodwa siguqula yonke indawo. Ngokunquma ukuphila ngenala, umzimba wakho usabela ngamandla avuselelwe, izwi lakho lithola ukujula okungakaze kubonwe, nezenzo zakho ziqala ukukhombisa ukuzethemba. Futhi indawo yangaphandle, ngokungenakugwema, iyalungisa. Ungase uze ubuze ngale ndlela yokusebenza, kodwa isivele yenzeka empilweni yakho nsuku zonke. Isimo sakho samanje sokuphila siyisibonakaliso esingaphikiseki. Siveza ngokunembile lokho okukholwe kukho, okuhlangabezane nakho, nokukhiphile. Ngakho-ke, umbuzo akukhona ngesivinini sayo, kodwa ukuthi uzogcina ukhethe yini ukusakaza ngesiteshi esisha. Impilo ayilindi. Nsuku zonke uhlala ugxile ohlelweni olufanayo lwemizwa nemicabango, kumele usuke ekujabuleleni inkululeko, ukuthula, kanye nezinqumo okungokwakho ngokusemthethweni. Ngomzuzwana omncane, cabanga ukuthi kungaba njani ukuvuka kusasa usugcwele umuzwa wenala, ngisho nangaphambi kokuba uvule amehlo akho. Zicabange wenza izinqumo eziqhutshwa isiqiniseko sokuthi impumelelo ayinakungabazwa. Cabanga ubheke ikusasa hayi ngokwesaba, kodwa ngokulangazelela okukhulu. Leli qiniso alikude. Litholakala ngqo lapho wenza khona isinqumo sakho esingantengantengi. Ngakho-ke, qonda lokhu, awudingi isu elingenasici, awudingi ukwandisa imizamo yakho, futhi awudingi ukulindela izinto zangaphandle ukuthi zihambelane ngaphambi kokuba uphumelele. Udinga kuphela ukuzindla okuqinile, okucacile. Ukuzimisela ukungabe usasondelana nentuleko. Isinqumo sokungabe usavumela imicabango ekubambezelayo. Isinqumo sokugcina sokwamukela ubuntu bakho bangempela, umuntu onenhlanhla, ocebile, futhi ongenazithiyo. Ngqo lapho lesi sinqumo sithathelwa khona ngempela, hayi nje ngengqondo, kodwa nangemizwa yakho nomoya wakho, isiteshi sakho siyashintsha, futhi lapho isiteshi sakho siguquka khona, yonke indalo ijika ikuvumele. Kunento ethile abambalwa abayiqondayo lapho sisondela engcebweni, indlela oxhumana ngayo nokubonga. Abaningi bacabanga ukuthi ukuveza ukubonga kuyisenzo esilandelayo ngemuva kokuthola isibonakaliso nje sokuhlonipha noma sokubonga. Nokho, iqiniso liwukuthi ukubonga kuwumfutho wamandla olwandulela inala. Kuyisisekelo esiqinile esivula indlela yokuba izinsiza zezimali zigelezele kuwe. Ngokulinganisa ukubonga kwakho kulokho onakho kakade, ubambezela ukuzivumelanisa kwakho kwamandla esikhathini samanje. Kodwa lapho uqala ukuveza ukubonga ngalokho okufisayo sengathi sekuyiqiniso elibambekayo, usungula inkundla yamandla enamandla amakhulu kangangokuthi ihehe ngokunembile into oyibongayo. Ngikhumbula kahle isikhathi lapho ngangishonile ezikweletini, ngingaboni okunye okungenzeka, ngikhungathekile, umuzwa ocindezelayo wokuthi imali ayisoze yanele. Ukufuna kwami kokuqala kwakukukhononda, ukuthukuthela, ukubuza ukuthi kungani mina. Kwaze kwaba yilapho ngiqonda ukuthi ngaso sonke isikhathi lapho ngenza kanjalo, ngangivele ngenze amandla entuleko abe makhulu. Ngakho-ke, ngisho nangezikweletu ezisalindile, ngaqala ukwenza ukubonga ngezinto ezazingekho empilweni yami. Ngazwakalisa ukubonga ngezinsiza ezisendleleni, ngamathuba ayengakenzeki, nangenkululeko yezomnotho umphefumulo wami wawuyilangazelela. Ekuqaleni kwazwakala kungahlakaniphile, kwakufana nokuzikhuluma nje.
Nokho, njengoba isikhathi siqhubeka, kwaguquka okuthile. Akukhona nje ukuthi ngangizizwa ngikhululekile, kodwa futhi ngaqala ukubona ukuvulwa kwezindlela ezintsha. Kwakungathi, ngokulindela ukubonga, ngangenza isivumelwano esingabonakali nendalo yonke. Ucwaningo emkhakheni wezengqondo oluhle luqinisekisa lo mphumela. Izifundo zembula ukuthi abantu abagcina incwadi yokubonga bathuthukisa amandla amakhulu okubekezela, umuzwa oqinile wethemba, kanye nempilo engcono yomzimba. Futhi zonke lezi zinto zithinta ngqo ukuxhumana kwakho nezinto ezibonakalayo, ngoba lapho usesimweni sokubonga, ingqondo yakho yandisa ukuqonda kwayo ngamathuba. Ubukela phambili izixazululo, uthola amathuba, futhi uheha abantu abahambisana nalelo sakha samandla. Ukubonga kuwumheha wemvelo wempumelelo. Kukangaki usuphinde wathi, lapho imali yami ingena iba nkulu, ngizobonga, noma lapho impilo yami ithuthuka, khona-ke ngizobonga. Lokho kungaqondi. Akukho sidingo sokulindela umphumela ukuze utshale ukubonga. Kubalulekile ukukuzwa esikhathini samanje, ngoba yilo muzwa owenza umphumela. Ngokukhetha ukuveza ukubonga namuhla, ngisho noma kungekho shintsho olubonakalayo, uqala ukukhipha inala. Futhi lokhu kuvumelanisa, ngokungangabazeki, kuheha izimo, abantu, kanye nezikhathi eziqinisekisa lokho okwamukele. Ngakho-ke, yenza uhlolo olulula. Nsuku zonke, ngaphambi kokuphumula, bhala phansi izinto ezintathu ozizwa ubongayo ngazo, kuhlanganisa nalokho ongenakho okwamanje, kodwa okulangazelela ukukuheha. Bhala sengathi sekuyiqiniso kakade. Zizwe ujule ngaphakathi ukuthi lokhu kubonga kungokoqobo. Kungaba yinkululeko ekukhathazekeni ngezimali, kungaba ikhaya elamukelekile, kungaba ukuthula kokuba nemali eyengeziwe kwi-akhawunti yakho yasebhange. Uma uzibophezele kulo mkhuba amasonto ambalwa, uzoqaphela ukuthi ukuqonda kwakho kwengqondo kuyaguquka, imizwa yakho iyashintsha, futhi, ngokumangazayo, impilo yakho nayo iqala ukuguquka. Ngoba ukubonga akuyona nje imizwa, kuyisigqi. Futhi ngokuvumelana naleso sigqi, uheha ngokungaguquki lokho okuhambisana naso. Manje, cabanga ngalokhu. Kwakuzokwenzekani uma, esikhundleni sokukhipha izikhalazo, ukwesaba, noma intuleko, ukhetha ukukhazimulisa ukubonga nsuku zonke? Kwakuzokwenzekani uma uqala ukuziphatha, ukuveza, nokuzizwa njengomuntu osezijabulela inala kakade? Impendulo ilula, impilo yakho ingavumelana naleyo nala. Ngoba ukubonga akuyona nje isignali, kungenye yamathuluzi anamandla kakhulu okuvuselela umbono wakho wengqondo nokuvula izindlela eziya empumelelweni. Ngaso sonke isinqumo esisha osamukelayo, ngomcabango ngamunye okhetha ukuwukhulisa, uqondisa indlela yohambo lwakho lwezezimali nolobukhona. Futhi kungqo ngenxa yalesi sizathu ukuthi lolu lwazi akufanele luhlale lukuwe wedwa. Cabanga ngomuntu othile, umuntu owaziyo ukuthi angazuza kulokhu kucaciswa, bese wabelana ngalesi sithombe mlalelwa nalowo muntu. Kungaba ngqo ukuxhumana abakudingayo ukuze bakwamukele ukuze baguqule ngokuphelele ukuqonda kwabo ngemali nempilo enhle. Ngiveza ukubonga kwami okujulile ngokuba khona kwakho lapha nami, ngokunikela ngesikhathi sakho ukwandisa ukuqonda kwakho. Futhi ngifuna wazi ukuthi ngisungula okuthile okunamandla kakhulu okuzokwenza ukubonga kwakho kube kukhulu. Ngibheke ngabomvu ukuba khona kwakho ekurekhodweni okulandelayo.